Kuyintokozo enkulu kakhulu ukukhuluma nawe kwi-channel. Gama kuPastor WeNingi. La ukhona khona uNkulunkulu makakuhambele, uNkulunkulu makavakashele, uNkulunkulu makalula isandla ekubusise kukanti konke okuthintayo bese kuba impumelelo. Makhohlwa kuba ingxenye ye-channel ngokuthi ke usubscribe bese ke ulike ama video. Wamukelekile futhi ke nokuthi ke ungaphakamisa noma wenze iphakamise ukuthi ke i-content singayinyusa kanjani noma singayithuthukisa kanjani noma ke yona i-channel ngokwayo singayithuthukisa kanjani. Ungaphinde ke futhi usuggest mhlawumbe ukuthi yiphenye i-content ucathi ke singayi-add mhlawumbe mawubothi une-content ufuna siyi-add la nebalekile that can maybe complement le ekhona njengamanje. Asivele singene sigcile la sikhulume ngephupho lika Thobekani makathi usithi ke mawuphupha la uqashwa emaphoyiseni kuchazani mfundisi. Okay, ngifuna la sibheke kabili nganza kwethu ngoba uphupho uqashwa kuneminingi yako kanti nophupho uqashwa emaphoyiseni ngaphinde kube neminingi yako yabo. Senzele nje nomunye umuntu ukuthi bese yasizakala. Okay, uma uphupha la uthola umsebenzi noma uqashwa lolu phupho luhle kakhulu ngane kwethu esikele singile ngasho la inguquko ezinto ezizayo kuwena. Okwesibili futhi uphupha la uthola umsebenzi noma uqashwa kuyaba uphawu luhle osuke la lokhombisa mhlawumbe isibusiso lungakhombisa isimo senhlanhla kanye nempumelelo engenawo umkhawulo esuke iza. Okwesithathu futhi uphupha la uthola umsebenzi noma kuqashwa uphawu ngabe mhlawumbe lubika ukuthi ungase mhlawumbe ube nenjabulo unethezeke uphinde utamase esikhathini esizayo eseduzane. Futhi uphupha la uthola umsebenzi noma uqashwa uphawu oluhle losuke lokutshela ukuthi uNkulunkulu ufuna ukufezeke mhlawumbe izifiso zakho noma kufezeke isifiso sakho uzokubusisa futhi wena uzophumelela ungazelele kungekudala. Kanti futhi uma uthola umsebenzi noma uqashwa kuyenzeka futhi kube uphawu usuke lusho ukuthuthuka kokuzethemba kwakho nokuba nethemba empilweni. Mhlawumbe umuntu okade ungasazethembi, mhlawumbe umuntu okade selahlekelwe yithemba, so lokubuya kokuqala kokuzethemba lokubuya kwethemba kungatrigger iphupho efana nalelo yabona. Kodwa ke futhi uphupho la usuthola umsebenzi ke okuba yiphoyisa specific lolu phawu luhle nalo ngoba lapho suke lusho intshisekelo yokulwela nokuvikela abantu abangenawo amandla empilweni yabona. Okwesibili futhi uphupho la uthola umsebenzi okuba yiphoyisa uphawu luhle nalo oluvamela ukubika mhlawumbe ukuthi kunezinto ezinhle ezizayo empilweni. Siphetha ngako ukuthi uphupha la uthola umsebenzi okuba yiphoyisa ngabe uphawu nalo noma luluhle oluzobika mhlawumbe ukuthi wena ungase ube umuntu ozothola udumo noma ungase ube nedumela uphinde ke uphumelele empilweni esikhathini esizayo noma njengamanje umuntu ophumelelayo. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu makubusise, uNkulunkulu ekwandisele, uNkulunkulu ebe nawe. Ngiyabonga.